650 mase ngigqoka in mase ngiqoka lezo zinto lezo ihambe ingane encane ngoba mina I feel like ingane ezincane ibona abantu abangifollowisha kakhulu and ibona abantu abangilandela kakhulu ibona abantu futhi abangithanda kakhulu cabanga nje sengigqoke nje let's say I'm wearing mhlambe Gucci and then ingane siyahamba siyabuya sibona ivideo yami maybe ngigqoke Gucci manje ngicela iGucci sifakele ubayi pressure just because yena phela she doesn't know he or she doesn't know ukuthi leyo nto leyo imalini leyo nto leyo isesinganani ukuthi setshenzelwe yabo and then ngicela umayo usezofakile ipressure manje ukuthi manje mina kumele ngenzeni so not yet angeke ngikwazi nje kahle ke ini guys ngamaze ngigqoka amaGucci nganinyisa indawo ukuthi kahle yona monase lapho ngoba singigqoke ngakunyisa ngiyakunyisa nje kuthi kahle ke ayibo wash dishes izitsha zami ngiwashiwe why uthi I must wash dishes I wash you I said to you guys are writing whatever that you feel like writing. Abanye bayibuzela abantu abangasasiboni nabo abantu bayibuzelana. Let's just talk about into eyenzeka manje esiphendulane. Ningalo ningibuza ngabantu, you guys are so annoying. Ningalo ningibuza ngabantu. Asikhulumeni la into esikhulumayo, sikhuluma into esishoyo lana. Nalo ningibuza ngabantu engisangiboni nabo. Ningibuza ngabantu engisangiboni nabo.